Ngiwumfo kaMvelase phansi kwaNongoma eSidinsi isigodi. Kuwusuku lwami lwe-matric dance, usuku olukhulu. Ngizothatha leli thuba bafowethu ngibonge kakhulu uJava Zimnike, umfo kaMisi, umfo kaKhanyeza, umsaba ungamazi, umfo kaGalaji, u-24,000 weyinsizwa ney'ntombi ey'ngenamona ebambisene naye uJB Mchunu eMnambithi 150 bafowethu. Cela ungene mama abantu bekubone. Oh, yayinhle into yami. Sukuma mama abantu bekubone. Oh, wamuhle umntwana. Ngaphambi kokusungula ngicela abantu benhlalo phela ngabusiswa. Ngaphambi kokusungula ngicela abantu benhlalo phela isibusiso. Ngaphambi kokusungula ngicela abantu benhlalo phela ngabusiswa. Kunjenje bafowethu, lobuhle enibubonayo bafowethu kungenxa yakhe uJava Zimnike bafowethu ebambisene naye umfo kaMchunu bafowethu. Namhlanje ingane zakwethu ngizonicacisela, ngizonitshela bafowethu, ngizonibekela okuyikhona khona, ngizonibekela okuyiqiniso bafowethu ukuba-ke lo msebenzi bafowethu eniwubonile bafowethu noma eniwubonayo bafowethu uxhaswe nguye uJava Zimnike bafowethu kanye no-JB Mchunu bafowethu. Uba amathalente ahlukaniswa ngeqiniso ngabe sidlala sodwa kubathini. Amandla awukalingani nasemsebenzini awalingani amandla. Uba amathalente ahlukaniswa ngeqiniso ngabe sidlala sodwa kubathini. Amandla awalingani nasemsebenzini awalingani amandla. Uba amathalente ahlukaniswa ngeqiniso ngabe sidlala sodwa kubathini. Egatsheni. Mina ngiyabhesha ngami. Mina ngiyabhesha ngami. Mina ngiyabhesha ngami. Sunday, Ngizokudlala. Amavetshe izinto zokudlala. Sengithi awuselimale manini manje awu. Kwansikhathi selimele. Ayilimele futhi uyaphi lana yini? Obulimele. Manje ngiyambuka le muntu ulele kodwa manje uyasmile futhi. Hayi ngize ngakhipha ibuku ngathi hayi ngathi angiboni. Mina ngijabule mangibona ukuthi uyena lona. Ngaqala hawu mfethu engithukile. Hayi yami yazi manje ngizathi hayi uthi ngingabuki kuqala uthi ngingabuki. Athi ngingabuki. Same time yayoshintsha lethi ibuya manje sihamba Namhlanje ngizonitshela ngane zakwethu ukuthi-ke ngiyaxhumana noJava Zimnike bafowethu, futhi kukhulu enisazokubona bafowethu ngikwenza naye uJava Zimnike bafowethu. Nangokungena kwami nge-ambulensi bafowethu kwiSimhloni, ngizobonga kakhulu bafowethu, ave benothando abantu balapha, bayawazi futhi umsebenzi wabo. Mntanami kusekhaya la. Kusekhaya la.